Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out. Siyabingelela Babu Dokotela Babu sizwa ujabulile namhlanje sinome lapha endabuko ubaba uNgobese usuka endaweni eseDurban North ekuthiwa ise-Avoca. Namhlanje akazokhuluma into eziningi but ke kunembuzo siloku simbuza njalo ngento azokhuluma ngayo. Baba Ngobese awubingelela. Siyabingelela Babu Dokotela uhlelweni siyabingelela kumphakathi wakithi wonke nje. Baba Ngobese namhlanje esikhuluma ngako sikhuluma ngesihlahla sengcebo, isihlahla sempumelelo, isihlahla semali, isihlahla sokukhipha umuntu osizini. Ikhona into enjengale noma kusuke nje ukuxoxa nje mehleli bodwa? Sikhona Babu Dokotela leso sihlahla siyatholakala. Siyatholakala? Yebo. Okay. Ngifuna singenela uthona ivuso isihlahla esivusa izinto. Uthini ukuthi kusuka kuyivuso kuphela noma khona isihlahla esikwazi ukuvusa izinto noma kwenzekani? Ivuso Babu Dokotela isihlahla engikhuluma ngaso esivusa izinto noma ngabe izinto zakho kuthiwa zilele kanjani noma ngabe izinto zakho kuthiwa zibheda kanjani. Sikhona ke lesi sihlahla Babu Dokotela. Lesihlahla lesi ukuthi ngibalekela ukuthi sisebenza sodwa noma sifuna usithake kwenza kanjani? Isihlahla yini lapha esebenzayo? Isihlahla Babu Dokotela uyasithaka. Kukhona impande oyosithake naso. Kodwa ke ngibachazele nje abantu isihlahla lesi Babu Dokotela sitholakala kanzima ngoba sitholakala ebusuku kuphela. Hayi ukuthi sisihlahla esingekho kodwa la sibonakala kahle hle khona sibonakala ebusuku. Uzobuza umbuzo ukuthi why sibonakala ebusuku mhlawumbe usuku kukho into oyibekile umaka lapho. Uyakwazi Babu Dokotela ukuthi usibone ngoba kodwa indlela osibona ngaso isihlahla esiqhakaza ebusuku sikhanye ebusuku. Uma sisebenza futhi ngabo 12 ebusuku. Yazi into engiyithandayo ngoba bese ukhuluma ngesihlahla esilula khona isihlahla ekuthulo silina. Engisho ukuthi naso lesihlahla kusho ukuthi mangasithola emapake ngathena ngisale sengipaka imoto enze ukuthi makushaya u12 ngabe wasika. Yebo kunjalo. Cha mina sinebotanic garden nje. Ngithi hlawo nazo ihlahla sangoba sangipakela ngedozen break. Yebo. Asifani nawo losilena Babu Dokotela sihlukile. Yeah, no ngizama ukuchachisha ukuthi ngoba phela usulishile igama sesifuna sisithole kuphela. Yebo. Yeah. Sichazele khehle. Babu Dokotela lesi sihlahla lesi mangabe imehluko okhona noma inkinga ekhona kufuneka mangabe uzohamba uyosikha ufuna ukuzenzela. Kufanele ube nenkuku emhlophe ube namakhandlela amabili. Lamakhandlela lamabili emkhulu uzobika ngawo mangabe uyosikha ngoba ngeke uvele uhambe nje. Lapha uzothi uyahamba uthi uyafika uthi khanye ezinye izinto ungabe usakwazi ukuthi ubuye. Manje kufanele uqale ubuye. Imaka wena uthe qali nesihlahla siyakhaya manje washo ngitshela ukuthi khanye ezinye izinto. Ya zikhona phela ezinye izinto zikhona ezinye izinto engakhanya Babu Dokotela. Ukhona ezingakhanya. Usukuhambe ebusuku Babu Dokotela. Isebusuku lesi sihlahla siqhakaza ebusuku ngo12. Okay. Uma ngabe kudlula u12 Babu Dokotela siyanyamalala ngayophinde futhi usibone. Kusho ukuthi into kufanele uyiphuthume ku12 kuya ku1 minute past 12. Ngoba mangabe wena ufike late kunalokho ngeke usasibona. Ongeke usabuya. Yebo usabuya futhi nawe. Namba nobabili. Hamba nobabili. Kufanele ukuthi usilungiselele mangabe uzoyakhona Babu Dokotela. Phinde uchaza mkhulu uthi uma uzokha lesihlahla number 1 ufuna ubikela abantu abadala. Bikela abantu abadala Babu Dokotela. Number 2 ungasungabuyi. Ungasungabuyi. Lokho fanele sikusho ungasungabuyi. Bengenze ukuthi abantu bebefuna ukuzenzela. Mawufuna ukuzenzela kwakho Babu Dokotela kodwa kulindele ukuthi ngeke ungabuyi ngoba phela ngenzeka ungabuyi makuthi awulungisanga kahle. Yazi ngicabanga ihluze umakoti wami ngapha emzini omkhulu kaNyuso ngangokho ihluze. Ihluze muzolekha ulekho ungaqokile. Yeah. Uphatha imithombo musu uphatha amatshe kunamatshe awu2 waphatha ngeke ngiwasho ukuthi maphi. Yeah. Le mithombo le uzofika lapha nophethe nobhushu ne plastic ozothunga uxebula. Musu uthatha le mithombo lapha ehluzeni ulishaye emagumba amane omhlaba. Musu uthatha lamatshe awu2 uphinde ulishaye ehluzi. Kodwa nakhona
ngesikhathi uza kunabantu angathi bakhuluma lapha abeza ngakuwena kodwa nabo beza lana beze lesihlahla lesi and awukwazi ukuphelezela umuntu ufuna umuntu umshiyele musuza wedwa la uyabezwa la uthi uyababheka ubabona emva uzobona indoda efaka ijazi emnyama negqokela emnyama ngenzonzo ukuthi sibanga lesihlahla ngoba phela isikhathi ifika kuqala indoda ithongo lakho ufuna limsuse lo muntu ithongo lakho kufanele limsuse Babu Dokotela khona phela ufuna suke either wena noma yena isihlahla ezinjalo Babu Dokotela sifuna izinto ezinjalo esifuna nawe uhamba usuyilungiselele uthi uyalithaka nesikhonzi umuthi wamakhosi uyalithaka Babu Dokotela khona umuthi owawusetshenziswa amakhosi kuqala ngingawaza manje ngoba asefaka ahlaselwa manje akusewona amakhosi angempela ngiyaqala ngiyaxolisa khona ukusho njalo kodwa amakhosi aqala ayisebenzisa lo muthi lo iwona umuthi owawavikela ezintweni eziningi wenza futhi ukuthi yonke into mayisikhulumile inkosi yayisuka isikhulumile kwangekho ngithi umuntu ovungamayo mase kuphuma umhlangano kwakuvele kuthule nje kuthiwe du kulalele lento egcinishiwe inkosi kanjalo ke nakulo muthi mawungabe usukhulumile nawe ayikho enye into ebuye ivuke eceleni ungawukhulumisa noma kanjani ungenza noma yini kuwona kuzokwenzeka le nto loyifunayo usaqhubena nento ukuthi lento mekushaya u12 yeshabalala ngiyaqhubeka Babu Dokotela iyashabalala ngoba njengoba ngisho ngithe ufuna inkukhu ufuna amakhandlela and mabuso uhambe yakhona Babu Dokotela uzohamba unqunu mangabe nje usuzofika hamba usunqunu ngoba ngeke uze usebenze kahle ugqokile Babu Dokotela sikufuna nje ngoba unjalo ufika emhlabeni angithi isihlahla esiyimfihlo sinezinto zakhona ke isebenzayo mawuficana nendoda yejazi lapha ekhona nizoxoxisana nayo hayi nehluze kunjalo ihluze nje ufica kukhona isitimela samanzi ubaba omkhulu noma ufice le ndoda efaka ijazi elimnyama nesigqoko hayi nizokhona ufuna sala khona uzosala vele Babu Dokotela ngoba into ethanda kubanzima njengoba ngisho ithi iyavela ngo12 inyamalale ngo1 minute past akululu sheshe uthole kodwa nonke nisuke nibangisana ukuthi nombani ozofika lapha kuqala ubani okufanele sheshe ayithole lento cool osinika number yakho abantu abazobe befuna usizo lakho inamba yami Babu Dokotela u078 553 2010 kunabantu abazofuna ukusebenzisa 0849546596 bazothola undodakazi ya WhatsApp leyo ya WhatsApp leyo Babu Dokotela Babu Sizwe bawujabulile siyabonga Mlaleli nomthandi kaBabu Dokotela ngisho wena umuntu ohamba uBabu Dokotela qaphela lokhu uBabu Dokotela akafakelwa imali ama e-wallet noma kaPep noma uCash Send uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini eNedbank House e19 floor uyamshayela ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 qaphelani konke lokhu benganiqoli ngegama lika Babu Dokotela Babu Dokotela ubaba wesizwe ubaba wethu sonke